Lezi zifuna ukuba inyunyana i-AMCU igunyazwe njengenyunyana esemthethweni emayini iGold One. Imayini yona ithi ayiphikisani nesiphakamiso sezisebenzi, kodwa ayihambisani nesiteleka sazo. Sifuna ukuthi i-AMCU ibe recognize umqashi. So into esiyifunayo manje, sifuna ibhaloti. So umqashi akafuni ngebhaloti. Since from last week up until izolo, sadecide ukuthi sihlale lana with peaceful, senza lento esiyifunayo. Usuka kule veki kupheleyo ngolesine bawakhansela amashifu, singayazi isizathu yintoni. Bathi bakhansele amashifu. Ukusuka kuloo ndawo ke ngoku bakho abantu bamakontraki ababathatha babafaka phakathi besithi mabazosebenza. Sithathe isinqumo ke ngoyizolo soba make size sizosabela apha kumanagement ngaphakathi. Apha ngaphakathi kubekwe amapolisa namasecurity la asidubuleyo namhlanje. Kusenjalo, iNUM, okuyinyunyana egunyaziwe kule mayini, ithi ikhathazekile ngezisebenzi ezingamalungu ayo. Ngesonto kuhlaselwe ilungu leNUM, kwashiswa nemoto yakhe ngaphandle kwemayini. I don't know how I'm feeling now, so really it's difficult for me. But I thank God because I'm still I'm alive. Because they wanted to kill me. At least I'm alive. Then the car, it's gone. They burned my car, but as I'm alive, I will continue to work. I will be able to buy other cars. So Isiteleka sesikhahlameza nomphakathi osabela ukuphepha kwawo. Kulamasonto edlule kwaba nesigameko sokuthunjwa kwezisebenzi ezingu-500 emgodini wale mayini nesaqhubeka izinsuku ezintathu. Zicele 30 izisebenzi okumanje zihambe isigcawu sokuqondiswa igwegwe emayini ngalesigameko.